Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha insimi kamoba. Ukuphupha insimi kamoba ngokuvamile imelela inala, inhlanhla noma impumelelo. Lokhu kungasho ukuthi kunokuchuma noma amathuba amasha azayo empilweni yakho, ikakhulukazi kwezamabhizinisi noma ezinhlelweni ozenzayo. Uma uphupha insimi kamoba, kungaba uphawu lokuthi imizamo yakho iyakhula kancane kancane futhi izokhiqiza izithelo ezinhle ngokuhamba kwesikhathi. Lokhu kungaba yisikhuthazo sokuthi uqhubeke ubekezele empilweni kokwenzayo. Uma ephusheni insimi ibonakala ichumile futhi ibukeka kahle, kungaba uphawu lwezibusiso ezinkulu emndenini wakho, ukuphila kahle noma ukuthula ekhaya. Uma insimi kamoba ephusheni ibonakala ingeyinhle, lokhu kungaba uphawu lwezinkinga ezihlobene nezinhlelo zakho, izinhlelo ezingahambi kahle noma ukulahlekelwa imali. Lokhu kungaba isixwayiso sokuba uqaphele izinqumo ozithathayo ngesikhathi sephupho. Insimi kamoba futhi ingaba uphawu lokuxhumana namasiko noma izimpande zakho. Lokhu kungase kube uphawu lokuba ubuyele emumva uyocabanga ngemvelaphi yakho noma izimfundo ezibalulekile empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.